Ukhozi umaphiko ogula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane inyoni nobuciko nomnyunyo edweleni isivinini emafini icula ingoma emnandi yayahlukanisa unyaka omusha komdala inyoni enezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza sezidololozela sathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo soKhozi FM sisibhalelwe isidadada sothu Ukhozi FM luhamba phambili. Bingelele ngwamkele kwesinye isiqephu esimnandi soKhozi FM TV gama lami nguneliswa ngwakacele. Namhlanje usuku olumnandi kakhulu sikwethulela isiqephu sisesitimeleni Transport Month inyanga esikuyona inyanga kaMfumfu. So sithe asike sifunde kakhulu ngezitimela isebenza kanjani sila kwaPrasa eThekwini kwaZulu Natal. Isitimela ke sisithathile suka lapha eSiphingo sibheke eThekwini. So khuluma ke nabantu bakhona basichazele isebenza kanjani iziphi izinto mhlambe ezimqoka esingazazi ezinye esofunda ngazo namhlanje. Asambeni siye eThekwini la sibheke khona. Ngihlelana nomnumzane uTusani Luthuli okuyiyena iRegional Manager yala kaPrasa kwaZulu Natal. Baba Luthuli sikwamukele kuKhozi FM TV. Ngiyabonga kakhulu ukuba nani namhlanje. Ejabula thina sesivuke ngovivi satha sike sibamba isitimela. Sizibona ukuthi isebenza kanjani. Mhlawumbe nje mawungasichazela ezumuntu angene esitimeleni asuke kuyipoint eyodwa aye kwelinye qala kanjani kwenziwa kanjani? Abagibeli bethu abaningi bayazi kodwa nalabo futhi esabadinga ukuthi beze esitimeleni. Izitimela sethu la kwaZulu Natal sihamba indawo eziningi njengamanje sesitimeleni esibuya eSouth Coast esihamba okwamanje njengoba sisalungisa sisuke eVenkelspreid siya eThekwini. Kunezitimela eMlazi, kunezitimela kwaMashu, kunezitimela ezibuya eCatterick. Umashu uhambisana neBridge City. So umuntu kumele abheke iziteshi ezikhona ngasendaweni yakhe. Mefika estation njengokujwayelekile uma uyogibela ibhasi noma uyogibela itekisi uyabheka uthola ukuthi izitimela zihamba kanjani ziyimalini. Okuhle njengakusho ukuthi izitimela njengamanje izona ezishibhe kakhulu ezizama ukuthi sisize abantu base South Africa ukuthi bakhona ukufika endaweni abaphokophelele kuzona ngemali engeyimbi kakhulu. Uyafika uthenga itikiti usho ukuthi uya kuphi bese bakushayela itikiti uyangena. Mhlawumbe kuneziteshi esizibiza ngokuthi ama halls ezingenabo abantu abathengisa amatikiti. Uma ufika kuleso station leso noma simi isitimela uyakhona futhi ukuthi ungene esitimeleni. Bese ngaphakathi uzohlangana nabantu abahamba beshayisa amatikiti ngaphakathi esitimeleni. Bese uyakhona nawe ukusizakala ukuthi ube umgibeli osemthethweni onetikiti ngaphakathi esitimeleni. Mhlambe unasisibale emqondweni ukuthi zingaki izitimela esinazo kwaZulu Natal? Njengamanje izitimela esizisebenzisayo ukugijima online bethu ziwu 33 amashumi amathathu nantathu
ezisebenzayo kodwa sinazo futhi izitimela ezimile ezibheke ukuthi makwenzeka kube nenkinga zingene bese sizibiza ngama spares. So ngokumzila njengamanje ilezi esikwazi ukuzifaka njengoba bengengasho ukuthi sisalungisa endaweni eziningi. Yeah, ngiyabona uthe ishintshile manje mqala kwakhona lezi ezinoyelo zakudala mhlambe lolu ushintsho olufike nini iziphi inguquko eseyifike nalesi sitimela esisha. Inguquko ezifikile ziningi kakhulu impela ngicabanga ukuthi njengoba nani nizizwela nje nila kule sitimela ukuthi umehluko omkhulu kakhulu. Isitimela sethu esisha lesi esisibiza ngokuthi isitimela sabantu, the people's train. Sinezinto eziningi ke eziwusizo uma uqhathanisa nesitimela esisuka kusona. Njengoba sila ngaphakathi uyezwa kune aircon. Yeah. Amawindow awavuleki. I-aircon iyazisenzela izukuthi sekuyashisa inyusa ukubanda makubanda kakhulu bese futhi yazicheckela yona ithi hayi yehlise ukuze kwazi ukuthi abantu baphile kahle ngesimo esinethezekile ngaphakathi. Maningi ke ama features akhona esitimeleni ngakwezokuphepha kunama CCTV cameras la ngiyawabona uma umgibeli kwenzekile wakhohlwa isikhwama uyakwazi ukuthi estation abuya athi hayibo ngikhohlwe isikhwama sibheke la ukuthi kwenzakaleni sisithola isikhwama sakhe noma kuthiwa khona i-incident noma yini enzekele nje siyakhona ukuthi sibuyele emuva sibheka ama recordings sibone ukuthi kahle kahle kwenzakaleni. So ziningi abagibeli kule sitimela lesi bayakwazi futhi nokuthi uma kwenzeka kunenkinga kunomgibeli mhlawumbe oba nenkinga ngaba empilo noma eyani bakwazi ukumisa isitimela noma bakhulume no driver ukuthi amisa isitimela ngokudonsa lapha yana le emergency ngiyabona then ingakhale ngale driver amisa isitimela la kwezokuphepha siyazi isikhule izingane zishaya istaff esitimeleni yonke leyo lesitimela samanje asikwazi ukuhamba izicapha zivulekile so kumele ulinde kuqala izicapha sizivale bese uyakwazi ukuthi uqhubeke nohambo lwakho. Enye into engiyibonayo ukuthi kuthule kakhulu kulezi izitimela ngiyakhumbula before kwakuba khona abantu mhlawumbe uyakhona oshumayelayo khona odayisayo isenziwa leyo nto. Ayivumelekile. Ayivumelekile ngicabanga ukuthi isitimela uyasibona. Ukokushumayela siyayihlonipha kakhulu inkolo soprasa siyahlonipha futhi nama choices noma ukuthi abantu bayazikhethela ukuthi bafuna ukukholwa kuphi kanjani konke lokho kodwa futhi siyabahlonipha nabagibeli abakhetha nje ukuthi mina ngizifunela ipeace ngizozingenela efonini ngisebenze noma umuntu ufuna ukuvula ilaptop yakhe asebenze simhloniphe nalo so senzela ukuthi sikwazi sihloniphe nabo bonke abagibeli ngoba ngizongena wena ushumayele ucule ngokwenkonzo yakho mina mhlamba ngihambisana nayo sengihlukumezekile esitimeleni so soprasa asikuvumeli lo yiko ke sikhuluma sinxenxa futhi sicela kubagibeli sibambisane ngalokho sisekhona inselelo ngoba into kade yenziwa le kakhulu so sisenazo inselelo esahlangana nazo siyakhuluma futhi nomphakathi siyakhuluma nabagibeli ukuthi sifundisane ngaleyo siqhakambisa kakhulu indaba yokuhlanzeka kwezitimela asithengisi asidli asiphuzi iziteshi zikhona ukuthi ukwazi ukuthi wenze lokho nensiza zikhona esiteshini ukuthi ukwazi mawude udla kunamabhini uphonse udoti nabantu abaklinayo bakusize kanjalo so zonke lezo asazivumeli la ngaphakathi esitimeleni. No ngiyabona ngempela mhlawumbe ke ungasichazela ngomsebenzi yahlukahlukene khona esitimeleni mawuchaza ngabaklinayo mhlawumbe abacheck amathikithi khamba kanjani. Yebo kunjalo mhlawumbe ngiqale nje ngo drive umshayeli wesitimela sinomshayeli wesitimela into esiyenzile ukuthi abashayeli bethu besinabo kade beshayela izitimela ezidala siqhubeke nabo sabapha uqeqesho lokuthi bakwazi ukushayela lezi zitimela lezi so abashayeli bethu bakhona la KwaZulu-Natal yibo laba kade beshayela ezindala sebeshayela lezi ezintsha manje ngokunjalo ngemuva njengoba kade kukhona ugadi usekhona ugadi osebenzisana mhlawumbe singafiki lapho ngicela ukubuza nje kubashayeli khona mhlawumbe osekhaya officer ngelinye ilanga naye ungacabanga ukuthi hawu ngawenza lo msebenzi khona ifunda kumele ayithathe wenza kanjani ukuthi naye ayithole ngelinye ilanga eseshayela isitimela. Isitimela ekakhulukazi lezi zamanje kuyaphambili zinobuchwepheshe obuningi impela into esiyeke siyicele noma sifune kubantu abafuna ukuzongena kulomkhakha ukuthi bakwazi ukwenza imaths nescience esikoleni mase befika ngaphakathi kwaprasa bese siyabaqeqesha ngokwemthetho yezitimela zisebenza kanjani zihamba kanjani nako futhi ukuthi bakwazi ukusishayela so kufundelwa ngaphakathi akusiyona into mhlambe oyenyuvesi noma ecollege thizeni.
ukufunda nje isitimela nemithetho yakhona into oyifunda ngaphakathi kwaPrasa Okay. uma usungenile ngoba siyakwazi ukuthi futhi sithole abasebenzi abakhona ngaphakathi kade benze eminye imisebenzi abafisayo ukuthi ngelanga ngishayela isitimela Baqeqesheke, baqeqeshele yeah. ngaphakathi bakwazi ukukhula kanjalo umuntu agcine eseshayela isitimela. Okay ubusakhuluma ukuthi khona no guard ke Yebo osebenzisana ke no driver ukumsiza ekushayeleni abheke nama platform abheka abantu ukuze u driver akwazi ukubheka ukushayela angabe usebheka nama platform ubheka nalokho uguard ngemuva uyamsiza ke lapho uthi hayi I platform isiclear sesingaqhubeka sihambe manje abekho abantu esobashiya noma esobalimaza basaphuma bayangena thina sisusa isitimela. Yeah. Okay. So esitimeleni khona umshayeli bese kuba khona ugadi. Ugadi ngemuva, yebo. So abekho ngizothi abantu abasebenza phakathi mhlawumbe ababheka izinto ezithile. Uma isitimela sesihamba Okay. njengamanje esitimeleni khona umshayeli kube nogadi bese kuba khona abezokuphepha. Okay. Ezitimeleni lezi njengamanje zonke mazihamba kukhona bezokuphepha bethu ngaphakathi kwaPrasa ukubhekelela nje ukuthi abagibeli baphephile yonke into ihamba kahle. Okuyenye eminye yemizamo esiyenzayo njengoPrasa ukunciphisa izimo zobugebengu ezenzeka ezitimeleni nasezistation. Ngiyacabanga ukuthi uyabona nje lana bakhona abekho ngoba kuukuthi khona nina kodwa phinde abehlezi beyenza. Kodwa sibabonile singene ukuthi kade bekhona nanokukhululeka nje kwabantu uyazibona mhlambe khona bazikhiphela amafoni uyabona ukuthi khona lokho ukuthi bazithola bephephile khona la. Bese ke masifika e-station khona imisebenzi imi kanjani khona yini mhlawumbe ose-station owenza into ethile ngesikhathi iqhamuka izitimela zixhumana kanjani ngezolayini kanjalo ngoba phela abanye abantu sesiqhathanise mhlawumbe ne-airport kuno air traffic controller lana kusebenza kanjani futhi acishe kufana. Okay. Sinayo i-Central Control Center la ukucontrola khona zonke izitimela ngokuhamba kwazo. Labo bantu bahleli lapha eDurban Station. Yababhekelela lokho kodwa nje umgibeli mefika e-station uzofika athola abantu abazomsiza ngokuthenga ithikithi. Bamsize nangolwazi mhlawumbe for information isitimela mangisuka eSiphingo ngiya kwaMashu sihamba kanjani. Bamchazela ukuthi hayi esizosithola sisikhathi esithize uzofika eThekwini uxhume esiya kwaMashu kanjeni kube khona ama protection officials ababhekelela zokuphepha kube khona abantu abasiza ngokukleana ukugcina izihlanzekile iziteshi zethu kanjalo njengoba sesikhulumile ngo traffic controller abantu ababhekelela ke traffic yonke ke isitimela esisuka eMlazi sihamba kanjena kulula nje ukubona mhlambe sibuye sime isitimela ngoba kusalungiswa ulayini bese ke izitimela athi hayi asime leso kusekhona esikhona ngaphambili mase sidlulile ayiqhubekani bonke labantu bahleli lapha econtrol center ababhekela kakhulukazi ezokuphepha zihambe izitimela ziphephe zingabiki ingozi. Mhlawumbe ukuzibuzela nje angazi noma zonke izitimela zingena ngaphansi kweprofile yakho yini ngoba lesi sikuso njengamanje sinabagibeli I'm sure khona izitimela mhlawumbe esithatha izinto noma esithutha izinto nje kuphela ayabantu ngokuhlukana kwazo mhlawumbe ungasichazela ngezitimela ukuthi ihlukene kanjani. Yebo. Lezi thina esisebenza ngazo ezithwala abagibeli ikokuthiwa uPrasa passenger rail agency bese kube khona uTransnet our sister company bona abathwala impahla so zihlukene kanjalo thina impahla asiyithwali kwa sithwala nje abagibeli kuphela kwaPrasa uTransnet bese athwala impahla yena lezi ezi long distance ngenza umsibonelo esuke eThekwini zegoli kanjalo nazo sengaphansi kaPrasa. Yebo lezi ezithwala abagibeli singaphasi kwaPrasa abalandeli abaningi nabalaleli abaningi bazazi kubizwa ngoShosholoza. Yes uShosholoza thwala abagibeli besuke endaweni eziningi. NoShosholoza nawo usume kanje noma kusayileze indala. UShosholoza njengamanje kusayileze ezindala kodwa ubheke ekutheni nawo usuthuthukisa ufike kulezi ngesilona manje. Okay. Mhlawumbe ungichazele kahle ngomsebenzi wakho kafishane nje njenge regional manager iziphi izinto okumele uzenze iziphi izinto ozibhekelele emsebenzini wakaPrasa la KwaZulu Natal. Engikubhekelele kakhulu ikona ukusebenza kwezitimela ngoba ingqikithi enkulu yomsebenzi wami ukuthi abagibeli siyabathwala ngokuphepha nangesikhathi besuka endaweni zabo beya emsebenzini noma ikuphi la beya khona ukuthi izitimela zihambe ngesikhathi ziphephe iloko okubalekile bese kube khona ke izinsiza ke nawo wonke ama department asupporta yonke leyo
Kukhona abantu abasebenza nabo ababheka inqalasizinda. Ogesi lo phehlwayo ukuthi ukwazi ukuthi isitimela sithole umlilo khona. Izitimela zonke sizisebenzayo zisebenza ngogesi. Kube khona ababhekelela ujantshi, kukhona ababhekelela customer services laba engeke ngakhuluma ngabo e-station nani ukuthi abagibeli bethu banolwazi bathola amathikithi yonke into. So nje mangahle ngithi ngiyagoqa nje umsebenzi wami inqingithi yawo ukuphepha nokuhamba kwesikhathi kwezitimela. Sisakhuluma nje kanjalo ngibona abantu ezitimeleni khona ibale esengqondweni average nje ngosuku ukuthi izitimela esisebenza la eThekwini kwaZulu Natal ithatha abantu abangaki? Njengamanje uyabona abantu bakhona la kodwa asikakafike nanini leli thina njengo process esikwazi ukulithwala. Sibe nenkinga ngicabanga ukuthi abantu abaningi babonile bezwile la ke kwacekelwa phansi inqalasizinda yezitimela kakhulu ngesikhathi izwe livaliwe ngo COVID nani. So njengamanje sisesimweni sokuthi siyakha futhi siyabuyisela izitimela sivula olayini abasebenza mhlambe bangapheleli la kumele bafike khona siya extenda siyasebenza njengoba sesivulile. Njengoba sivulile so abagibeli esibathwalayo mhlawumbe ngahle kunikeze nje isibalo kusuka uqala i-financial year yethu kusuka ngo-April kuze kube manje la kwaZulu Natal sithwala abagibeli abangango 6.4 million kwaZulu Natal. Mhlawumbe izwakale ngathi isibalo esikhulu sincane leso sibalo uma ubheka izitimela. Izitimela kumele zikwazi ukuthwala abantu abangaphezulu kakhulu kwalo. So into esiyibhekile ukuthi sike sakwazi ukuthwala abantu ngonyaka about 123 million. Njengamanje masibheka ukuthi siya project ukuthi makuphela unyaka mhlambe sizobe sithwele abantu abangaki 13 million. Okuwukuthi siyathuthuka mawubheka la siqhamuka khona. Ngonyaka odlule besithwele abantu aba 7.3 million. So this year sibhekela ko 13 million. Sizama ukunyuka ukuthi sibuyele la besikhona. Kunomsebenzi omningi ke sawenza kakhulukazi kwinqalasizinda ukuthi sisize ukuthi izitimela zihambe sikwazi ukuzifaka zibeningi emzileni. Bese futhi naloko esikubiza ngama frequencies noma headways zingene zibe ningi. Umgibeli mefika engene elindo okuhle kunesitimela esidlula phezulu akatatazela azazilimaze gijima enyuka izitebhiso ngoba silandelayo asazi soba nini. Sifuna ukubuyisela i-timetable kubantu e-predictable abaziyo ukuthi hayi angagijimi siyeze sinye isitimela emva kwa 10 minutes. Konke ke lokho kuzosiza ekuthenini sibuyise ukuthembeka kubagibeli. Sikwazi nokuthi ke sihehe abagibeli babe baningi bakwazi ukufika leso sibalo nangaphezulu. Lezi zitimela lezi ziyakwazi ukuthi sithwale nangaphezulu. Inqalasizinda esiyilungisayo manje izoze isithathe isibeke ekuthenini siyakwazi ukuthi izitimela zishintshane e-station emva kwa 2.5 minutes. Abale nje ukuyezwa nje uma kade ekhala ngokuthi izitimela bahlale e-station kuphela hour ndawo. Yilento lesizama ukuthi siyilungise siyaphambili. Uke wakhuluma ngokuthi izitimela isebenza ngogesi kakhulu. Load shedding ayinthinti nimisa kanjani? Makhuluma egesi kagesi ezitimeleni. Ngesikhathi sekhona ibeke isihlukumeze kodwa hayi ekuhambeni kwezitimela. Besinohlelo nomasipala no Eskom. Ugesi wethu suthola kwamasipala suthole futhi kwa Eskom. Ukuthi izizinda lezi zagesi zethu zingashayeki uma kwenziwe load shedding ukuze sikwazi siqhubeke sithwala abagibeli. So lolo hlelo lelo lusize kakhulu ekubambisaneni no Eskom nomasipala ukuthi noma kuthiwa kune load shedding 4 hours ugesi awukho kodwa izitimela zikwazi ukuhamba. La kade sibuye sithintele khona neku station mhlawumbe ukuthi iziteshi ziphakelwa ugesi indawo leyo ndawo esimlazi leyo ine load shedding to mhlawumbe ngene iziteshi ezinye ezibuye zithinteke kodwa naloko futhi siyakulungisa ukuthi sikwazi ukufaka ama generator ukuze kwazi ukuthi ngaleso sikhathi kune load shedding ugesi ungekho i-generator isebenza sikwazi ukuthi abagibeli bakwazi ukufika baphephe station bathenga amathikithi bahambe kahle ngesikhathi. Ayike sizothatha ikhefu elincane kodwa ke siyaqhubeka lana siyafunda ngezitimela sikhuluma naye UMnu Luthuli ovela la kwaPrasa.
Siphinde sikwamukele kuKhozi FM TV. Sikhuluma ngezitimela namhlanje njengoba sikwinyanga la khona sigubha noma sikhuluma kakhulu siqwashisana ngezokuthutha khona la eNingizimu Afrika. Namhlanje ke sikhuluma naye uMnu Luthuli oyi regional manager la yakaPrasa KwaZulu Natal. Baba Luthuli, sikhulume kakhulu ngokusebenza ukuthi abagibeli bangena kanjani nezinye izinto ezahlukahlukene. Fisa ukuza khona yini inselelo enenibhekane nazo kuyo lemboni yezitimela? Yebo, zikhona impela esibhekene nazo nesibhizi nazo sisizana nomasipala iTheku kanjalo neprovince no national. Ngesonto edlule besino minister waka transport. Sibheka omunye umzila oseCrossmo eChatsworth esanda kuvule bese usebenza, and nakhona sambonisa inselelo ezikhona and uyasisiza kakhulu ekuthenini sikwazi ukuthi sizame ukuthi sizinqobe ngokubambisana neTheku. Enyazo izinselelo lezo ukuthi ngesikhathi izwe livaliwe izakhamuzi zakha zasondela kakhulu kujanje. Lento leyo ebe yenza ukuthi isimo sokuphepha sehle kakhulu kubona izakhamuzi ngoba sigcina sezihamba emzileni kaloliwe. Lapho ungagcina seningane ezincane sezishayiswa isitimela. So sizama ukusebenza ngalezo zinto ukuthi zingenzeki lezi zinto, sisebenzisane nomphakathi, sisebenzisane neTheku, sisebenzisane neprovince ukuthi sizama ukuhlehlisa abantu emzileni yethu. Uma abantu besondela kakhulu emzileni bagcina futhi sebelahla nodoti emzileni kaloliwe. Lokho nakhona futhi okunciphisa kakhulu ukuphepha ngoba isitimela singagcina sesiphuma emzileni sigibela entweni engamele ngabe zikulayini. So siyasebenza nomasipala ukuthi sibambisane ukuthi sizame ukunqoba le nselelo lesibhekene nayo. Bese kuba khona izinye futhi ezihambisana nokuphepha la siye siphume sizama ukufundisa abagibeli kakhulukazi nengane ezincane bajikijela isitimela. Thola ukuthi amawindi afile esitimeleni kakhulukazi makushayeke iwindi leli la drive lo sikubiza ngewindscreen. Thola ukuthi udriver akasakwazi ukubona kahle phambili, isitimela sesiyaphuma kumele solungiswa, seziyashota isitimela ezithwala abantu ezikhona emzileni ezisebenzayo. So konke lokho kuyasilimaza ekuyinto esifisayo ngempela ukuthi sifundisane nabagibeli bethu ngokunjalo nezakhamuzi la kuhamba khona imizila yethu ukuthi sibambisane sikwazi ukuvikela inqalazizinda ngokunjalo nezitimela lezi ezabo bantu ezomphakathi lezitimela negama siyibiza kanjalo people's train, isitimela sabantu. So siyacela ukuthi abantu basivikele isitimela sabo. Alright, ngifuna sike singene kwezobuchwepheshe kancane esitimeleni awuthi usilandisa. I'm sure ulwazi onalo liningi kakhulu ngoba usebenzile kule mboni. Yebo. Ubuchwepheshe lana bukhona futhi buningi uma uqhathanisa nala siqhamuka khona. Ngike ngakhuluma nje ngamakhamera lawo esiwabonayo. Lekelela kakhulu kwezokuphepha. Sine aircon uyayizwa? Ngiyayizwa. Sipholile. Yebo. Enye yezinto leyo esisiza kakhulu ngoba mubheka lezitimela amawindi awasavuleki. Zakhiwe kanjalo ukuthi angavuleka amawindi sizobona aircon ezokwazi ukuthi abagibeli behlezi benethezekile ngaphakathi. Kunento eningi nezisiza thina ezoPrasa ukuthi sifunde ngabagibeli kakhulukazi lesitimela siyakwazi ukuthi sisitshele ukuthi bangakanani abagibeli abangaphakathi. Ngokuthi sibheke sicalculate iweight then bese siyasinikeza. So lonto iyasiza nathi masihleli sibheke ukuthi iziphi izitimela ezigcwala kakhulu bese sikwazi ukuthi sikwazi mhlambe siyengeza noma isikhathi ezihamba ngaso siyashintsha ukuze abagibeli bangahambi njani kakhulu esitimeleni. Enye izinto lezo esisiza kakhulu. Enye futhi ehambisana nokuphepha ukuthi isitimela siyasenza asikwazi ukuthi sisuke uma izicapha zivulekile. Njengoba ke ngasho bese sibe nenkinga phambili izingane kakhulukazi zesikole ezincane zishayile ukuthi ushaya staff. Isitimela siyahamba bayagibela bayangena bayaphuma. Leyo nto ayisenzeki manje. Esiza kakhulu ke ekuphepheni nokunciphiseni izigigaba zokulimala kwabo abagibeli ukuphuma bengena esitimeleni. So izo ezinye zezinto lezo ezisiza kakhulu. Mhlambe ke sisakhuluma nje ngazi izitimela sho ezinye izinto ngizothini ligama la fascinating ngezulu liyangibalekela nje manje mhlawumbe umxhwele ekubekisacabanga eziningi engizibonayo ngokusebenza kwazi isitimela kade ngizwa nje announcer ethi khona siyolala kusho ukuthi isitimela siyolala.
njengoba izitimela zihamba zigcwala kakhulu ekseni abagibeli baya emsebenzini baya ezikoleni baya ofesa baya endaweni zabo ezahlukahlukene uma sekusemini abagibeli sebenciphile so nezitimela siyazinciphisa ngokunjalo ezisemzileni ukuze singalokhu sehlisa sezenyusa izitimela ezi-empty so uma ethi ziyolala ezinye seziyo stage seziye yadini ziyohlala ziklinwe zilungiswe zilungiselelwa ukuthi intambama mase bebuya abagibeli seziready ukuthi zibathwale futhi zihlanzekile zibe sisesimene esilungile sokuthi zingene emzileni ngizothi zivula bese ivala noma sigcina nini ukuhamba izitimela ziqala nini ekseni futhi ukuhamba izitimela bayahlukana olayini ukhona eziqala ngabo 3 ko-Catholic ukhona eziqala ngabo 4 senzele labagibeli laba bangena ekseni kakhulu abangena ngo6 abasebenza ama shift o6 to 6 bakwazi ukufika emsebenzini ngesikhathi kuze kushaye mhlambe o8 njengamanje nje masithi after 8-9 lo esikubiza ngepeak sekudlulile abagibeli sebesemsebenzini ingane zisesikoleni sesiyanciphisa inani labantu ngoba inani selehlile sizogcina siphizi izitimela zizi-empty siyazehlisa siyazenyusa isidingo singekho mhlambe kukhona yini inhlelo ezikhona ukulekelela abantu abakhubazekile ukwazi ukuthi nabo bakwazi ukusebenzisa izitimela yebo inhlelo zikhona asikafiki lapho kahle hle kodwa inhlelo sezikhona siqalile siyasebenza kuneziteshi nje esezenziwe ukuthi mawungena la iflow yesitimela ilingane neplatform ukuze mawuphuma noma ungene kahle kungabikho istep ukuthi uyehla noma uyanyuka okugcina sekungadala ukuthi kube khona ukulimala kwabagibeli siyasebenza zothi neziteshi ngokunjalo ukuthi zikwazi ukuthi zithathe yonke inhlobo yomuntu sho ngathi umuntu unayiphi inselelo akwazi ukuthi athole iservices sibiza nge-universal access so sibhizinisi nalezonhlelo nje njengamanje kakhulukazi sisebenza iBria sisebenza uMlazi sisebenza eDafro station kulonyaka ukuthi sikwazi ukuthi so kancane solokhu sizilungisa zonke iziteshi ukuthi sigcine sifike lapho umthamo omningi kwaZulu Natal sineziteshi ezo102 sure 102 stations so lokho silungisa nje kancane size sicwazi ukuthi zonke iziteshi zethu zikwazi ukuthola bonke abantu izitimela ziyakwazi into ebalekile nje kakhulu iziteshi ukuthi zikwazi ukubamukela behle kahle ngama escalator ngama lift bakwazi ukufika ku platform efika ku platform akwazi ukugibela kahle station ku platform ngibone kwezinye izifundazwe njengaseGoli makukhona ama-event afana nama-rugby banibani kuye kube ney'nhlelo ey'thizeni kwa-Gauteng ithutha abantu angazi noma nalokho kuyenzeka yini lana makukhona imechi yebhola kube ney'timela ezingeziwe eziba khona ukuze abantu bagibele impela kunjalo kade sine final ye-MTN 8 phakathi kwePirates neStellenbosch bese sizifakile izitimela kakhulu bekumgqibelo sazengeza ukuthi sikwazi ukuthi sithwala abagibeli kade kune game 2 weeks before leyo game le kwakune game ye-Chiefs namaZulu eMoses Mabhida sasizifakile futhi izitimela ukuthi sikwazi ukuthi sithwala abagibeli izitimela siyakwazi ukuzifaka bese sizifaka naphambilini ngaphambi nje ukuthi kucekelwe phansi inqalasizinda yakaloliwe kusele izitimela ezindala esikwenza lokho ukuthi sikwazi ukuthwala abagibeli siyakwazi futhi nokuthi sibe nezitimela ezispecial njengokwazi uqasha ibhasi uma usiyaqasheka isitimela uyakwazi uqasha isitimela nisibhuke mhlambe niyafika nomndeni nisigodi esithize isikole siyakwazi futhi ukuthi usiqashe ukuthi sicelane sithathe nje abantu bayakwenza kakhulukazi nje izitimela zifike lezi izintsha befuna nje ukusozwa nje isitimela ukuthi sinjani lesitimela bangene bahambe uhambo lwabo bephephile babuye futhi mhlambe ngibuzeke ama coach ayafana wonke mawaqashile noma khona iVIP section la uqasha khona angazi ayafana ama coaches qashisa nje wonke umuntu futhi umuntu ushaya iticket la eyakhona so ngeke sithi ngoba usiqashile isitimela sizobiza imali enkulu cha uyafika nje ushaya iticket lakho lelo ojwayele ukulishaya zonke insuku maku 7.50 ukusuka lana uyeMlazi station uzoshaya iticket la 7.50 sure sebenza kanjalo nje impela so siyazama ukuthi silekelele abagibeli bethu ngoba isitimela siphephile mhlambe ngaphandle nje kweingozi siyasiza futhi ngoba isiminyaminya lesasemgaqweni
asikho la ezitimeleni. Uma kuthiwa mhlambe njengoba sisho nje kunama games emabhida kuba nesiminyaminya esikhulu lapha around emabhida no Kingsburg. Kodwa uma usesitimeleni ngeke ukuzwe lo. So uPrasa futhi kwaZulu-Natal sike kule game ye MTN 8 sathi ikhona iparking egcwele eDurban station. Abantu bayakwazi ukuthi bafike bapake imoto zabo ngokuphepha eDurban station bangene esitimeleni baye emabhida. Uyaphuma umuntu kahle ngokunethezeka nasi station emabhida esi 50 meters away from emabhida. Uyangena estation emabhida station wehle eDurban station uthatha imoto yakho. So isitimela siyasiza kakhulu kwisiminyaminya esikhona emgaqweni. Angazi ulwazi lakho lingakanani masikhuluma ngezomnotho ezifika nemboni yezitimela la eNingizimu Afrika kusebenzisana mhlambe no transport sikathi sikhuluma nje ngesiminyaminya umnotho nje wala eThekwini naseNingizimu Afrika wonkana. Impela ikakhulukazi njengoba sakha lezitimela ezintsha esizakha la eSouth Africa. Lezitimela lezi njalo ezibona nabo bonke ubuchwepheshe obukusona zakhiwe la eMzansi. Imboni eziyakhayo ilapha eGoli ekuyiyona ezakhayo. uPrasa wathenga nje ezu20 kuphela izitimela ezafika zibuya ngaphandle. Manje izitimela esezikhiqiziwe ezingaphezulu kwama200. Zonke lezi ezinye zakhiwe la eSouth Africa. And siyathuthukisa futhi ukuthi ama parts imaterial zonke izinto ezisebenza kwakhe isitimela zitholakala la eMzansi Afrika. Kwanda amathuba emisebenzi aqondene nokwakhe isitimela nangaphandle la kwakhiwa khona lama parts nematerial nayo yonke into masikhuluma ngeraw material. So isitimela lesi siyangena kakhulu ekuthuthukiseni economy eSouth Africa. Bese nase station uma ubheka kukune ama initiatives amaningi esiwenzayo. Inhlelo eziningi esinazo zokuthi sikwazi ukuthi iteshi kungagcini nje kuyindaba yokuthi umuntu uyafika agibele athenga ithikithi agibele isitimela ahamba. Yacabanga mhlambe nike nafika nabona kwaMnyanto station. La sisebenzisana khona nosoma business abazimele sakhe indawo ezinjengama malls kuma stations wethu. Zikhona inhlelo zokuya nakwezinye iziteshi ukwenza into ezinjengalezo. Ayiphelele nje wangikhuluma nje ngomnyanto esiphingo la singene khona kunemall yakhiwe phezulu izovulwa nje ngekudala ukwazi ukuthi nakhona abantu bayakwazi ukuthola imisebenzi nabagibeli uyaphuma umuntu esitimeleni athenga into azithengayo ahamba ekhaya ngokuphepha. Initiative encomeka kakhulu leni yenzayo ukusebenzisana nezinye imboni khona la eNingizimu Afrika. Ngifunda okuningi kakhulu ngezitimela ngathi futhi ngaphinde ngibuye nangelinye ilanga ngizofunda okunye. Mhlambe ke abafisayo ukuapply njengoba uthe kufundelwa ngaphakathi khona kaPrasa iprocess yakho ithini ukuapply yaphi khona ama form thizeni atholwayo noma siyeke sikhipheke imisebenzi la khishwa khona nje imisebenzi endaweni eziningi emaphepheni nala kubuchwepheshe lobo obukhona manje ku social media nako internet umuntu ababengena kuye page kaPrasa bakwazi ukuthola ukuthi nazi izinto ezikhona. Nakhona besikhulume kakhulu ngo train drive miningi imkhakha ekhona kwaPrasa kuno electrical engineering khona o accounting khona marketing and communications miningi. Nakhona abantu siyabanxenxa ukuthi babheke bakwazi ukuthi ba-apply thina sesizophuma sesiyaguga thina siyabadinga abantu abasha ukuthi bakhona bangene bezokwazi ukuthatha la sishiye khona baqhubeke baye phambili. Mhlawumbe ke umuntu efunda kaPrasa yabona emanyuvesi khona amabhasari nanani khona inhlelo kanjalo ekhona nangapha. Yebo impela imfundaze uPrasa uyayikhipha ekhiphela ingane ezifundayo kuma university ngokunjalo nabasebenzi abakhona ngaphakathi. Kunozakwethu esisebenza nabo njengamanje ekade bexhasa uPrasa ebafundisa ema university mabephuma lapho wabaqasha futhi wabaqeqesha abanye bama engineers namhlanje sisebenza nabo njengoba se recover infrastructure yethu. Njoba sesifikile nje la eThekwini mhlawumbe ungichazela nje kafishane ngiyazi ukuthi ngibona ukuthi khona la sijika khona lesitimela kusebenza kanjani noma khona abashayeli ababili ikhamba kanjani. Yebo isitimela ngempela sijika sifana nemoto uthi ushaye u10 ufika emlazi bese uyabuya udriver mefika isitimela sima umshayeli uyaphuma kule khanda elele kade ekulona aphume ahambe aye kule khanda elingale bese asithathe kanjalo futhi abuyele emuva. So sinamakhanda amabili okwazi ukushayela kuwona ngapha nangapha. Yebo kuba njalo sishintsha kanjalo indlela yokuhamba. Hayi mhlambe masikhuluma ngokuxhumana nomphakathi
mhlambe khona imibuzo noma khona abafuna ukubika okwenzekayo khona indlela yokuthi bakwazi ukuthi banithole? Yebo impela kunjalo kukhona. Abagibeli bethu nomphakathi nje wonkana ofuna ulwazi ngoprice bayakwazi ukusithola kwi-customer service desk ku-031 813 0456. Ngokunjalo na ku-WhatsApp 066 014 6105. Nalabo futhi abafisa ukubika ngendaba yobugebengu bayakwazi ukusithola ku-031 813 0500. Siyabonga. Mhlambe mangahle nje ngi-add bayakwazi futhi nabagibeli bethu mhlambe makhonto abangathokozile ngayo bayakwazi futhi baxhumane nathi eziteshini noma kuzona le number lezi badlulise ukungathokozi kwabo ukuze bakwazi ukuthi siku-attend bese futhi sibabuyisela futhi feedback ukuthi sihambe safika ukulungisa lezo zikhalazo lezo. Baluthula usifundise likhulu kakhulu futhi nje siuncoma umsebenzi enwenzayo kwezokuthutha la KwaZulu-Natal naseNingizimu Afrika yonkana. Baningi kakhulu abagibeli abasizakalayo futhi engibakhuthazayo nabanye mhlambe abanqeni traffic ukuthi bangasinqeni isitimela ngoba siyabona ukuthi sisebenza ngendlela okuyiyona yona. Mhlambe nje ifiso zakho ngezitimela nangabantu nje abayigibelayo siqhubekela phambili. Yebo ukuthi nje abagibeli babe nathi basibekezelele njengoba sisesimeni sokuthi siya rebuilda siyabuyisela olayini njengamanje olayini oya eNorth Coast koStenga kwaDukuza awukakahambi. Ulayini eSouth Coast siphela eVengelspruit asikakwazi ukufika eKelso. Ulayini waseWest ohamba uyongena eBluff awukakahambi. Olayini labo esenhlelweni zokuthi sibavule sibasebenze nabagibeli bakhona sikwazi ukuthi sibathathe so ukuthi basibekezelele nje la singakafika ikhona siyeza nala sesikhona makuukuthi sisenesimo sokuthi sisalungisa izitimela zethu zibuye zishiyane ngesikhathi eside nalapho futhi siyalungisa siyayifaka inqalazizinda yethu ebizwa ngesignaling mhlambe mahle ngifanekise ifana nama robot emgaqweni ekuyiyona ukuthi usebenze ubuchwepheshe ucontrol izitimela lapho kunyusani ukuthi izitimela zihambe zisheshe zihambe ngesikhathi bese ziphephe futhi. Ngiyabonga. Baba Luthuli sibonge kakhulu sibonge nje nomsebenzi wenu siyazi ukuthi laphana emsakazweni ekseni weza namuhle breakfast show phinde kungene futhi nakuyi-drive khona abebesilekelele besichazela ukuthi izitimela zikuphi mhlambe khona esideleyile khona esasele noma zihamba ngesikhathi okuyinto sibonga kakhulu ukusebenzisa nokuhle ukusebenza nomphakathi wonkana. Sibonge nesikhathi sakho namhlanje nakho konke nje usifundise khona sifunde okuningi kakhulu. Siyathemba ngelinye ilanga sosiqasha Zobona sengisiqashile nami ngoba ngizokuthiwa siyaqashwa. Ngisiqashe nje nami ngendaweni ethile. Siyabonga kakhulu. Ake sasihambe safika khona la qathatha eDurban Station la sikhona njengamanje. Ngiyathemba ukuthi uhambo lethu ulithokozelile wafunda kakhulu ngezitimela zethu la eThekwini KwaZulu-Natal nangaseNingizimu Afrika nje iyonkana. Angithemba ukuthi ukhuthazekile siphathe kahle sithokozele futhi nje ngikukhuthaza ukuthi uyisebenzise. Shiya unyanyavu lakhe ekhaya makukuthi mhlawumbe uyobuka ibhola gibela isitimela uphume lapha na kwi-traffic nazo zonke lezi zinto zikhona izitimela ezikhona. Khumbule futhi nasemsakazweni sibuye sisukuthi qaphu ukuthi isebenza kanjani. Ngaphansi kwa R20 usungenile uyahamba uyafika uya la oyakhona. Mina ke ngiyaligoqela namhlanje uhlelo na kanjani sohlangana kwesinye isiqephu soKhozi FM TV.